Ekhaya nidinina masingathi ingalo thola nasikolwa basombona ubheka igama ukhozi sibongo ekhaya kusemuda abangamazi ngokuhlala ngihlala esibheke ngibingelela ubaba umfundisi abafundisi bonke obaba bonke omama bonke abasha abantu abasha intombi nezinsizwa kwelihle igama kaJesu Kristu. Bazalwane ngisukumisa ukubonga uNkulunkulu. Uyahawukelana uJesu unomusa unomhawu. Ekhaya mina ngokugcina so 8 ekhaya uNkulunkulu wangithanda mina ngedwa kwaba yimuntu okholwayo usindisile. Mangabe kade ningasangiboni la bahambile abazali bahambe ngisesemncane umani ubaba njengoba ngimncane nje kwazohamba engizalwa nabo futhi phambi kwami emavikini amathathu ora amabili edlule kushone engimelamayo ekhaya kodwa ngibonga uJesu ngizobonga nje uJesu nokukholwa ukuthi angiphi isibindi noma ngimncane ngikwazi ukulumela iqiniso nevangeli angimi ngokuhlakanipha kwami nangokwazi kwami anginawo amandla bengabe ukuthi maqedwe ukungcatshwa ngithi nami ngizohlala makuthi kwenziwe izinto zokugeza nami ngenze lokho ngingabi naso isibindi kodwa ngibonga ukukholwa noNkulunkulu ukuthi ungiphi isibindi njalo ukuthi mawukuthi kushoniwe maqedwe ukungcaba ngiyahamba ngaba fihlele futhi ngibatshela ukuthi ukukholwa kwangena kimi noNkulunkulu enginaye lokho akakuvumi. Ngithe mangisuka ekhaya kuloko ngiqedwe ukungcaba udadewethu ngomgqibelo singakafika edrobheni imoto yaqhuma isondo. Kwasho ukuthi sipewu lesikhona imoto. Afake laphela nje isondo laphela isondo. Salikhipha safaka elinye. Masifika standard khona imoto yafa. Ngabo 3 ekseni. Kuyabanda even ngemuva abantwana bakumuntu. Sahlala ngo6 ekseni ngavuka ngaya eSpurs. Ngafike ngathenga iphathi yemoto ibulala ibearing ngemuva. Ngalikhipha ibearing umakheniki mabe mfonela base garage ufuna imali engaka kodwa ngizobonga uJesu ngibonga ukukholwa ikhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova bazalwane bengikholwa mina la bengikhonza khona bengikhonza African Gospel Church kepha ngibonga ikhaya lezwi ngibonga entabeni yendlu kaJehova kuyabonela angizange ngikhiphe nesenti ngomusa kaNkulunkulu kunezipanele bengiyiphethe emotweni nami engingazi ukuthi ngithatha ipanela nginazo vele endlini kodwa lezi panela ngiyithathe ngayifaka emotweni ngahamba nazo ngayilungisa imoto ngayilungisela mina ngabona 9 besisuka eStandard siza ngathenga iphathi kuphela ngibonga ukukholwa abantwana basekhaya ngibonga umusa kaNkulunkulu ngibonga ukwazana noJesu engikhulekela ukuthi uNkulunkulu angisize endleleni ngingamphoxi ngihambe ngomusa nangokwentando yakhe nangokwezi lakhe ngokuthi masimfuze yena sifunde kuye uJesu Kristu.